are back with a bang. Namhlanje sikuphathele uSpeaker weTheku Usomlomo ozokasichazela ukuthi yini umsebenzi wokuba usomlomo. Uyena uzosatha trohlele sibone lapha lo muntu sibazi kakhulu ukuthi bahleli lapha phezulu kube nabamembers ekhansela akazi babizwa ngani, but anyway uzosichazela yena uyazi ngangcono. Igama lami kuSizwe kwakaBlose, ngiphethe ukhansela uThabani Nyawose. Sawona baba Nyawose. Sawona plus ngingeke kwena mfowethu. Ninjani? Nabalayeli bakho. Siyaphila. Asibonga ukuthi ugcina ufikile we-podcast affirmation, sikuthokozela kakhulu lokho. Ukuthi ushiye wonke umsebenzi oyenzayo. Ngi-understand ukuthi uthwephu kakhulu namhla manje senibheke nama-elections, ifayile ibe all over at once, and now nomhla ka-24 useduze, kumele niyobuthana laphana eBonismarket niyogcwalisa. Isikhathi lesi esibi kakhulu kuthina. Ya bathi silly season ngoba sizwa ngezinto eziningi ezihlukahlukene nomaxoshana siyawuza laphana kwekhansela asekho kwi-infrastructure imoto of confidence. But mhlawumbe sesiqala nje Mr Nyawose ukuthi umsebenzi okuba uspeaker bochazela umuntu ongazi ukuthi yini role yakho as a speaker, kubaluleka ngani ukuthi kube no speaker kwikhansela? Asiqale ngokuchaza ukuthi uma umkhandlu noma ngabe umphi wakhiwa endaweni kokhetho lokuhulumeni basemakhaya, ukuqaphela ukuthi umuntu oqala okhethwayo ukhetho somlomo lo mkhandlu. Lokho iyinkomo zokubaluleka kwalelo office. Uma esekhethiwe usomlomo uye ophatha umhlangano, kube sekuqokwa umeya walowo masipala. Kodwa umeya uma seqokiwe kunomsebenzi omningi owenziwayo sekuhlukene. Lo biswa ukuthi is the establishment of council committees. Uma kunike isibonelo la kumina amakhansela awu-222. I-process ike yokwakha amakomiti omkhandlu kusho ukuthi wonke lamakhansela kumele ukwazi ukuthi wenze iqogogwana wa-allocate emakomitini. Njengoba sino-economic development, sino-governance, kusho ukuthi wonke amakhansela kumele wonke umuntu abe nekomiti ahlala kulo. Usomlomo kumele makabahlukanise aba-allocate emakomitini. Uma usubabekile emakomitini bese wenza into ebizwa ngama terms of reference, ukuthi-ke bebehleli emhlanganweni yabo baxoxane, baqala bagcine la ama-terms of reference enziwa nguSpeaker konke lokho. Uma sowenzile amakomiti ubuse wabheka ukuthi a-functional na, uba functional ukuthi ayibize imihlangano ngesikhathi esifanele, ayawa-approve ama-report. But okubaluleke kona konke is to play lento ebizwa ukuthi political oversight over the administration. Somlomo kufanele kuqinisekise ukuthi amakomiti a-functional enza lo msebenzi. Na uma usukakhile yonke la makomiti akabe nemhlangano axoxe indaba zawo, but okubalulekile futhi kumele ethule imibiko kwi-executive committee, lento ebizwa ngama-recommendation kwi-ESCO. Then i-ESCO iyona-ke ebese iletha ama-report adidiyelwe awonke amakomiti omkhandlu aselethwa-ke manje kulo mzimba enguhlalo wawo okuyi-council. La wonke amakhansela awu-222 wonke ama-political parties kuthathwa-ke lapha iy'nqumo zokugcina. Kusho ukuthi noma ngabe yini umasipala uzoyenza. So bengikuzwa kahle Mr Nyawose, usho ukuthi amakhansela wonke eTheku angaphansi komnyango wakho. Yabo nje amakhansela wonke eTheku ngokwe-Municipal Structures Act uShedule 7 ukhuluma kakhulu ngendlela yokuyiphatha nomsebenzi wamakhansela. Yimi umuntu obhekile ukuyiphatha kwawo ukuthi bezile yini emihlanganweni yamakomiti. Uma bengekho bafaka neqiniso, kumele kube yimina engaphruva lawo ma-apologies. Uma bengizile ikhansela baxolisa kumina futhi. Nomsebenzi wabo wansuku zonke kumele ngibanikeze ama-office, ngibanikeze stationary, ngibanike i-equipment yokuclean nezinye babheka ukuthi basebenza kanjani. Uma kunesikhalazo siqhamuka kulunga lomphakathi noma ngabe ama-officials ngesenzo esingamukelekile sekhansela,
losikhalazo sefaka kusomlomo. Right. Kumele kube yimi engibiza ikhansela ngiqondisa igwebo. Sikhuluma noMr Nyawose, ikhansela Nyawose uyisomlomo lapha eThekwini municipality. Yaze ngifikelwa yini into somlomo ngoba futhi uwe kahle ekwakufanele sikhole accountable ngekhansela elalingekho kuthiwa liboshiwe. Lo ngisho ngendlela oyichaza ngayo nyawo. Manje lekhansela ngathi kwathatha isikhathi. Ngeke ngihlale empty la. Futhi leso sikhalazo wafanele sibheke kuwena Mr Nyawose. Uyabona ke lo sikhalazo kwakumele sibheke yimi yingakho futhi nodaba la khona la ngangelwa yimi laze lafika esiphethweni. Inkinga ndiyaba khona ukuthi la suke lasetshenziswa ke ama-political parties beqonda umthetho ngoba angifuni ukungena kokulo ngokuchazela ukuthi uyabona ikhansela meliboshiwe. Kumele ngithathe isinqumo sokuthi ngilikhiphe. Angivele ngilikhiphe ngoba liboshiwe. Ulikhiphe uphi ke Mr Nyawose ejele ulikhiphe? Ngilixoshe ngamanye amazwi. Ngoba umthetho kamasipala uthi uma ungafikanga emhlanganweni emithathu ilandelayo, kumele usomlomo abe seyaterminate your employment. Kusho njalo. Kodwa umehluko la ukuthi ukhansela ungiba uma eseboshiwe wayekade eyithumela iqiniso. Kodwa kwafika isikhathi la kuyimi futhi engibikela umkhandlu eCouncil ukuthi ngoba ngibona ukuthi sesisithi isikhathi ngiyareport eCouncil ngiloko ngithola lexoliso. Ngifisa ukuqala uhlelo lokuthi ngilandele imigomo yokuthi ngimkhiphe emsebenzini njengeCouncil. Uma ngikusho lokho ngimemezela kuCouncil i-Action SA yaphuma yahlela imashi. Ilethe imashi kumina ngodaba ezwe ngami. Kwi-Council. Angithi mina nguSpeaker, uma ngeza umsebenzi wami akumele ngicheme nanoma yiphi inhlangano. Including i-ANC le engingene ngamavotayo. Uma uSpeaker kumele ucheme. Okusho ukuthi i-Action seyazi ukuthi mebehlela imashi beza kuSpeaker edukisayo. Ngeke vele mina ngiphume nginami ngihlelebe imashi. Ngoba ngivumelekile. Noma ngikhulume ngalo daba ngoba sele kwi-Council ngikhulume ngalo as if ngikhuluma on behalf of i-ANC. Uma sengikhuluma ngibe sengichaza i-process ekamasipala nekakhokha yokulandela ukukhishwa kwe-Council. Ilo nto enzeka sayilandela kahle i-process yaze yaphela wagcina kuba bungiba eseterminate ukuba i-Council. Namhlanje ke sakwe by-election sesitendike i-Council sayenza kahle i-process ngaphandle kwengcindezi efakwa ama-political parties. Asithemba ukuthi akuyona-ke iyacaca-ke namhlanje Mr Nyawose because abaningi babecabanga ukuthi i-ANC ngabe izoyikhathi kwenzeka leyo nto nanithola isimbambamba lapha kwi-IFP ifuna ama-by-elections all over KZN and then manje kwabangathi niyabaleka ukuthi asitentsheke laba by-elections because ngisaba ukuthi ningase niluze isihlalo lapha. But anyway, I think uyayibeka Mr Nyawose uyibeka kahle futhi iyazwakala. So besinikhalazo Mr Nyawose ngamakhansela nginayo nje right okuvele ngiye lapha ne-City Hall ngithi ngiyofuna ukubona uSpeaker because ayibonakala intuthuko mhlawumbe esigcemeni sami. Eminye imisebenzi kaSomlomo ngesilungu kuthiwa is public participation in stakeholder management. Okusho ukuthi uqinisekisa ukuthi izakhamuzi zaseThekwini zelibamba iqhaza ey'ndabeni zikamasipala. Somlomo ukufundisa abantu benza nolwazi ngey'nhlelo zikamasipala. Now amakhansela njengoba esemphakathini kufike kube ikhansela kube sokuba khona i-ward committee ngoba siyakhohlwa ukuthi ikhansela alingamele i-ward lodwa. Ama-ward committee are council committees asemthethweni. Uma ufunda kahle i-Structures Act nendaba ye-local government lento esikubiza nge-participatory democracy where we involve communities
ingakho kufike kube khona i-council ewodini, kube khona ama-members e-ward committee awu-9. Wonke laba members e-ward committee awu-9 anikezwe iminyango ayengamele efana ncamashi neminyango kamasipala. Kwi-ward level, kwi-ward committee, kunomuntu owu-convener we-subcommittee ye-human settlement and infrastructure at the ward level. Kusho ukuthi zonke indaba zezindlu, amanzi, imigaqo, ukuqoqa ukadoti at the ward level kunomuntu obhekene portfolio. Ureporte kwi-ward committee ino-ward secretary wayo okubhala ama-minutes. Njalo ngenyanga bathumele imbiko kusomlomo ukuthi i-ward kwenzakalani. Now, amakhansela uma engenzi kahle is either ilunga lomphakathi libhala isikhalazo ukuthi awukhansela akenzi kahle ngoba kunomhlaba obukade uvulekile, sinofakazi ukuthi use-allocate abantu. Icala lelo. Noma ukhansela emgaqweni kamasipala phezu kwe-infrastructure usegunyaze ukuthi akubeke icontainer akudayiswe. Amacala ngidela nawo lawo. Uma sefikile kufanele libize ikhansela, libeke side story nomuntu olunga lomphakathi noma lo group ikhalazi, ngibe senibheka imithetho kamasipala ukuthi ithini ngaleso senzo. Ikhansela bengishushisa nginamandla ngizomlomo ukuthi ngingadecide ngingedwa ukuthi hayi ngikunika isexwayiso ngomlomo verbal warning noma esibhaliwe. Kodwa isenzo sakho uma kuyisenzo siyibi kakhulu, kumele ngithathe ngikuse ekomidini ekuthiwa i-ethics committee elibheka ukuqondisa kwegwegwe nokuyiphatha kwamakhansela ngamacala aserious. But Mr. Nyawose, inkinga yami isiba la ekuthenini siyakuzwa kureportwe ngokungayiphathi kahle kwabantu okwamakhansela, so to speak. But ama-consequences asivamisile ukwazi-ke manje ukuthi isinqumo ngalela khansela kade misbehave ngalo hlelo kade misbehave ngalo gcine kwenzakalani. Amanye ama-instances athi ikhansela still isebenza. Engikunikeze isibonelo, nginikeze ibonelo intathu. Kunamakhansela emkhandlwini ngohlalo wawo akwazi ukubiza imihlangano yomphakathi as expected or required by the law. Umthetho uthi after 3 months they must have one public meeting. It's a law. Now, failure to do that, you are in breach of the code of conduct. For the first time, for the first time in the history of this municipality or council, beqala ngesikhathi lo-speaker mina ukuthi kube khona amakhansela azoshushiswa ngokuhluleka ukubiza imihlangano yomphakathi, i-council ivumelane nencomo zikasomlomo. Lawo makhansela areporta kakhokta kwi-province. U-MEC nesigungu sakhe wavumelana nosomlomo waseThekwini ukuthi no, somlomo kucorrect la. La makhansela ngawabambela imali ewu-4,000 rand emholweni yawo. It's a punishment. Failure to convene public meetings. But ngoba imihlangano yami iba open to the public. Kodwa abantu beyindaba ba-selective futhi bareportana. Ayizange lonto. Ucabanga ukuthi ba-selective? No, angicabanga ayilokho ba-selective. Because ukuba kuthiwa abekho selective, lesinyathelo sekasomlomo sokushushisa lamakhansela azatholakala enecala. Abanje umholo, imali emholweni. Is a punishment. Kwakumele ngabe kwabikeka imiphakathi ngayo ukuthi hawu kanti amakhansela apanishela. Another report, even ungazi. Nabatshela kodwa bendaba. Zange phela imihlangano yomkhaya iba open in the public. No, sometimes uthola ukuthi phela abendaba babengekho. Awusokuhlele bekhona ngazi bangekho. Yabona Ibapha kuzokuba-targeted komzothola ama-committee stations or newspapers, cable. Abathi nalithimba lengihamba nala umakhathini. Uma sinemhlangano sibamema bonke babe khona. Okay. Let me fast forward, Mr. Nyawose. Tuku
uyasola ukuthi kunokwenzelela kuwena uthola ukuthi ezinye zezinqumo zakho ama-opposition awekho happy ngazo. Ngikuzwe uthi wena ngokwe-position kufanele ube impartial. Yeah. But uthola ukuthi senginokukhalaza ukuthi uMr Nyawose akayiphathi kahle le mhlangano. And uMr Nyawose sesifaka isikhalazo ama-opposition sokungabuthembi uNyawose. Kuthi kuzoba ne-full cartel uNyawose uzuze kuthiwa hayi akekho usesibhedlela. Kumele manje uhleke umhlangano. Asazi noma sekuyi-strategy yini noma ukugula kwangempela. But bakhona amakhalala ngawo-opposition Mr Nyawose ukuthi awuyiphathi kahle umhlangano. Uyabona nje kunesigungu sosomlomo umsikazo lonke. Labantu speaker baseNingizimu Afrika sehlangana khona bile speakers forum. Yeah. Sifundisana sicobene ngolwazi sibuke amaphutha esiwenzile kuma-previous council meetings improve. Ngoba umsebenzi wethu umsebenzi ongeke ukwazi ukwenza ungaphazami. Ngeke ukwazi. Awukwazi uma usomlomo umkhandlu onabantu abawu-222 uphethe umhlangano njalo from 10 o'clock till 1 o'clock in the morning. Ungalazy futhi akubazi. Now, siyavuma lokho ngenxa ye-responsibility that we are carrying. Ukuthi there's a possibility for us to misinterpret the rules. Yeah. Right? There's a possibility sometimes to make wrong decisions. Because esicosta abahlali baseThekwini at times. It might happen. It's the nature of politics. It's the nature of politics. Kodwa ngenhlanhla Usomlomo uma ufila uyikhansela ukuthi he has committed a gross mistake. Yeah. There is an option ukuthi Usomlomo ungamthatha umsenkantolo. Ngaleso sikhulu umchallenge sibuyekezwe. Ingakho uformer deputy mayor ukhansela uMavundla ngesikhathi ekhishwa kwe-escort uDeputy Mayor wafika ukuthi Usomlomo wenzelele. Wathatha mina siqu sami wangisenkantolo. Yabo ngamangalelwa ngaya phambi kwejaji. Thabani Nyawose. Ukuthi lesi sinqumo senziwe ukuthi Usomlomo misinterpret the process to remove uDeputy Mayor. Bengifika enkantolo bathi balokho khamba fees yakhe enkantolo ezumthathe njengoNyawose manje. Ukhokhelo bawo. Angiphela noma ngithatha nguNyawose kade ngisuke ngenze lo sinqumo ngisemsebenzini. Okay. No, I didn't think the umkhandlu pays those costs. Okay. Kodwa it. Yeah. Yes, inini phela. Okay. Ngoba ngusomlomo wenu phela. Usomlomo wenu. Mengifike enkantolo ngifike ngichaze ukuthi la ngizise 1 2 3 4 enkantolo ngenhlanhla yavumelana nawo. Ukusho ukuthi kuphosibhe ukuthi ngenza ama mistake. Kodwa kunendlela ukuthi ungiqondise. Yeah, human. Yes. No, mina ngiya-understand. Khona izinto ezike zenzeke mhlawumbe ezidinga clarity zona Mr Nyawose. Like bese nikhethene kuthiwe naye ke manje i-EFF iphethe ingqalasizinda yeTheku. Nina njenge-ANC nishiyele kuyona ngathi into enebudget enkulu le infrastructure. And then manje zenzeke izinto ke nani nicashe ngazo or mhlawumbe igaba lokucasha iyabona but please forgive me. Lama disasters ayenzeke amanzi na yonke ingafikiseki lezo zinto. Nibe sendithi lezi ANC thina akithi as ama-voters savotela nini. Yes. I-ANC nibe selithi no ngabe nikwazekile ukwenzeka but their portfolio ayikho kunini. I-EFF ngenze example but nama-powers ngirealize manje nama-powers futhi ukubona ukuthi these people mhlawumbe abaperform
nibe seniyabasusa. Why is it taking so long ukuthi nithathe such decisions into critical kanje? Because ngizwe manje ngathi uMr Mvubu ukhishiwe as a chairperson ye-infrastructure simply because ku-based kwi-performance yakhe nanezinye izinto enginama-allegations ukuthi ziyenzeka lento zo-self-enrichment and stuff. Yeah. But why kunithathe as umkhandlu weTheku into affecta abantu on the ground ukuthi nithathe isinqumo ngayo, nithathe isikhathi eside ngayo? Yes, umasipala ngobumeya we-ANC. Yeah. Futhi abantu abaningi eThekwini bavotile i-ANC has we have 96 seats. Kodwa yes, ukurana kamasipala i-ANC urana wona. Lokho kumele umphakathi ukufunda ukwemukela ngoba njengoba uKhansela uMvubu eyohlala kwale cluster. uKhansela uKhawundi meya. Yeah. Uthola imibiko kwi-ESCO ngale portfolio. Abese yamlekelela mgayide kanye noza kwabo ngoba thina sinayo le system yase Tshwane, Kuruleni nabo Johannesburg ebizwa nge-executive system. Yeah. Thina sinale ebizwa ngani? Ebizwa nge-collective system. Okusho ngamanye amazwi umeya wethu akanawo ama-executive powers. So it's just a ceremonial mayor. Definitely. Uyabona umeya waseGuleni nowaseTshwane nowaseJohannesburg is an executive mayor. I think that was a couple. Yeah, abadinge ukuthi uma ethi akwenzi ukuthi lonto i-interpret as interference. Ngoba if there's a chair we-committee kule system yethu you are interfering. Njengoba uma sithi yes i-ANC is in charge. Yeah. Ngoba sinamavoti amaningi but we don't run umasipala sodwa ngenxa ye-system esiyishuzile compared to other cities. So umeya ufana nomuntu ongenamazinyo. If umcompare nalaba abanye like ama-executive mayors lawa dorifeya kuwona. Hayi ukuthi akanamazinyo, kunezinto angakwazi ukuzenza, kunezinto akwazi ukuzenza. Njengenza umehluko nje. Ubona uma use kwi-executive system, ungekho happy nge-performance yomuntu appointa wena kwi-ESCO, you can wake up in the morning and remove him. But look how they can't do that. It's system evolved, there must be a process. We counsel, kube ne-report, it discusses counsel. Then after that, i-ESCO inikeza i-counsel ilungelo to choose omunye uhlalo committee. But if we're one, I will be judged. So Mr. Coward, Mr. Nyawose, izinto ey'njengalezo azihidarishi yini, asiyini ama-stumbling blocks, to i-progress yomhlali waseThekwini, azi-amendeki yini i-question engiyibuzayo ukuthi because this thing ngathi gcina isidelay manje noKhawundi abonakala sengathi u-useless. Uyazitshela why nga-amend? Because nabalaleli uzomangala ukuthi Cape Town, Buffalo City, Bangaho, and other cities asebenzisa le system okhuluma ngayo abasayifuni. Bonke abantu in the whole country now they prefer the system eseThekwini. Do you know ukuthi why beyithanda? Ukuthi all political parties are given a space, are represented in the executive. Kanti le enye system would decide onyaso ukuthi ubani ozoba kwi-executive committee yami noma ngabe kunabantu abane-capacity abanamavoti abaningi abawatholile but I can appoint. Now leya la eThekwini kwi-democracy yethu yenza ukuthi uthole a collective wisdom from different political parties. Yingakho manje-ke uthole ukuthi ama-political parties lawa angasebenzisa le enithandayo ekuthiwa iyashesha. I feel ukuthi they're being suppressed uma kuwini i-ANC ifake abantu bawo bodwa. Mekuthi abantu bawo bodwa. Kanti le eThekwini is a law. No, Mr. Nyawose, but i-ANC ithole i-mandate from abantu ukuthi please governeni. You understand it? These things izokubambisana. Thina yabona lento osuyichaza ngaphakathi. Ilezinto thina esingangeni kakhulu ezabahlali kuzona. Bengiyoshaya ulayini manje bese memezile upresident. Let's say for argument's sake ngiyovotela i-ANC.
nginika i-ANC amandla ukuthi idecide nge-future yami ngizoyiphatheka lamphathi ngimnika i-ANC bese ifika phakathi ngale mthetho lo oyibekayo sekumele manje uke kuzodiscusswa nje into obonayo ukuthi this thing fanele ngabe siyavumelana ngalento or ukhona oyisho senzothi idemocracy la iyalimaza ngiyavumela ukuthi system yethu la eThekwini sesibekele KSD inako ukudileya izinto compare kuma system kodwa ngaphendula ukuthi iyashintsheka kudepend ukuthi sikhona isidingo sokuyishintsha ngalosikhathi kodwa iyashintsheka but njengamanje eThekwini noma ngabe sinesystem le esisebenza ngayo umlando usitshela ukuthi ayikaze ihluphe iqale ukubonakala ububi bayo ngoba i-ANC seyehlelwa ukwesekwa eThekwini from 2021 ngaphambilini i-ANC bekusebenzeka ekhona amanye ama-members ama-parties kwi-ESCOM kodwa bengenayo responsibility to chair committees beqala ukuthi umasipala ube ne-member ye-ABC ukhazima Mavundla chairing a committee namhlanje kuna uMavundla lo walibhela out not ukuthi uMavundla wasibhela out hayi uMavundla azange sibhele out sabhela out ama-parties laba awu-17 asisupport not uMavundla ukuba njalo uMavundla abakaphumanga phela bekanti futhi if him were bailed out by i-ANC engaging with respect other political parties, then we make sense kubona. But Mr. Nyawose, do you think it will fair umuntu bezenzela ucubungulo nokusebenza kwamasipala ukuthi kuningi okungahambi futhi kahle ekusebenzeni kwamasipala? Sengithola ukuthi kuningi abakubala kuya-understand ukuthi okunye mhlawumbe angeni ngaphansi komnyango wakho kodwa ulapha ngitheka izinto abacomplaina ngazo nje abantu Mr. Nyawose bayakhala kakhulu ngamanzi awatholakala amanzi bakhale futhi ukuthi ukuthutha kododi for instance iTheku ngcolile abantu bazigcina bebulaka uyazini Mr. Nyawose lezi zinto engiyibalayo okuba buhlungu ngalesi sidingo okhuluma ngayo abantu bavotele i-ANC abantu baba fed up i-ANC not lento kubalela yona ukuthi nizama collective responsibility ayisebenzi kodwa ngithe khona nokuthi nimisela ukuyisolva kanjani lezi angichazi kodwa le mibuzo oyibuza ibalekile ibalekile ngoba yenza ubafune baqonde uhulumeni usebenza kanjani kuyasiza le muntu ebuzayo ukuthi ichaze ayiqala ukuthi la eThekwini siyavuma ukuthi kusukela ngeminyaka yo-2016 siqale ukuba nenkinga yokwedolobha izinga lokuhlanzeka kwalo lishone phansi bhalwe inkinga ziqhamuka kakhulu emlazi ziqala ukuqhamuka ziqaliswa eyakukazi i-system ngalowo nyaka umnyango lo wezokuthutha kukadoti owayilandela ngesikhathi ukaphontwa lama-companies ayekade eqoqa udoti eThekwini udabhalalo eliseyinkantolo njengamanje niyakwazi lokho ngoba umasipala wathatha inyathelo ngalo namapholisa angenelela futhi phakathi lapho kwenakala ukuthi kwaba khona nje ongahambanga kahle ukuqala indlela inkampani ezayisebenza ngalonyaka ezaqokwa ngayo process ingakho nje kunemethe enkantolo ezama ukudiscover ukuthi uyiqiniso elikhuluma ngambanga ke noma cha esingene kakhulu ke lo sicela ngoba senkantolo kodwa le ngiyadlula ukuthi inkinga zikadoli ziqale lapha sizozwa enkantolo ngempela khona enengaze ayikhambe kahle kodwa thina on the ground siyabona ukuthi cha khona umonakalo wenzeka ngoba kusuka lapho nje asiphindanga sa-recover so masipala ukulungisa into yokuqoqa kadoti okusho ukuthi njengoSpeaker omkhandlu ngiyavuma ukuthi ukuhlanzeka kwedolobha endaweni ethize akukho ezingeni elilindelekile nginika lo mlando wasemlazi nasedolobheni kwi-CBD ngokunjalo ikhona leyo nkinga
esiyivuma ukuthi kubuye ngahlanzeki kahle. Kodwa ithini impendulo yethu ngomkhandlu ngalezo nkinga? Zo-2 izinto engifuna ukuyibheka. Eyokuqala into engifuna ukuyibheka ukuthi yes, i-process lena yethenda nokusebenzisa osomabhizinisi ukuthi bahlomule abayimele ekwenzeni imisebenzi yomkhandlu la eThekwini ekakhulukazi eminyangweni nakadoti akhamba kahle. Kodwa ke sesibonile siyakulungisa. Why ukuthi akhamba kahle? Zikhona ezinye indawo khona ukuthi kunekhampani ekumele ngabe iyavuka ekuseni ishanele iqhuqhuqhuqhu. Uma sithi siyafika lo nkampani ayikho. Inkampani eyapointiwe ama-report lawo abhaliwa khona. Kwezinye indawo saseyithathile inyathelo. Kodwa futhi ngeke ngakhuluma ngela ngathi uma nje uya edolobheni laseThekwini ufika ngo-7 ngo-8 9 ebusuku. Suke lihlanzekile iqhini ngoba seliqhini ebusuku. Siluwashe namanzi. Soqoqa udoti libe clean. Ngambona umavundla indlela leyo. Ave siyenza. Okusho ukuthi khona i-element yokungafundiseki kwabantu bakithi ngokuphatha udoti. Ngoba uma etheleka amatekisi ekuseni ngo-5 4 efika eThekwini uqala lapho ukuthi hawu bengihamba kade kuclean izolo ngo-10 ebusuku ongaka udoti uvelaphi. Abantu abadayisa emgaqweni namalungu omphakathi balahla amaphepha noma bekuphi. Asikakenzi kahle-ke siwumasipala ukufundisa izakhamuzi zakithi ngokuphathwa kukadoti. Okunye by the way sikhuluma noKhansela uThabani Nyawose uSpeaker laphana emkhandlwini weTheku. Umkhandlu webudget yangempela bebethu. And then sikhuluma naye la kwi-podcast affirmation igama lami uSizwe ngwakaBlose. Kuningi esikuxoxayo but ngiyafuza futhi ukuthi sibuye fast forward sidlulele lapha kwe-ANC as an organization because i-ANC abanye bagcina sebethi nje bebeyitolika kahle under siege. If angisakhulumi ngithi uthakise ngoba ude laba ANC bablos akwenziwa kanjalo noma ngabe kwa-ANC kunama-ambitions okukhula kwepolitiki kodwa kule nqubo yakhona ukwenza izinto awuvele ufike noma kuphi ukuthi hayi ngizimisele noma ngifuna ukuthi kuba khona kade fika isikhathi esithize kwekhalenda le-ANC kulapho ukwazi ukubona to assess and scan the environment and make an informed decision. Awuvele ukuthi hayi ngifuna ukuthi yayizwa ukuthi isikhathi esiningi beniqashakale bugobe ebihle i-ANC kodwa siyazi siyazi ukuthi beni-raisele isandla ukuthi ngiyafunda and then ugcina umobilizer and all that stuff yabona ama-members e-ANC kodwa-ke beqhamuka ama-questions kwabeyindaba kanjena kubuyelwe ngala kwelethu ebugobeni i-ANC but it's fine. Ithini itake yakho nge-MK? No. Siyahlonipha phela ukuthi noma ngabe nombani umuntu angayisungela inhlangano yakhe zepolitiki nabantu futhi abathanda ukuyijoyina abayijoyine futhi lokho kuyinkomo zokuthi idemocracy i-ANC ayiletha South Africa is working and i-ANC i-country iphethe kahle ngoba you don't feel scared or intimidated to start your political party and challenge its president and challenge the ANC. Then you sleep home peacefully. Tell me the first nge-MK la kuzama-elections uzovumelana na kuzama-elections man. I think le MK party qhamuke nje kungalidele umuntu and bengibheka bengenza a practical example Mr. Nyawose lapha noPhongolo. I think nenye indawo nigcine senilandela yona ngokwama-results ama-elections kusho ukuthini kuwena lokho as a member of the ANC in good standing? Yabona any political party if kune membership that is leaving your party benza enye organization is a threat to your organization.
Therefore, we can't celebrate that. Yeah. Yeah, we are not celebrating ukuthi we are losing members. Is a worry for us. Kodwa noma ngabe kunjalo kwa in politics. Kumele sivuke siyithathe. Yeah. Asikwazi ukukhala. Noshayile. Do you think indaba yametha yamshuluzi as i-ANC nihendishe kahle? Nayihendisha kahle mhlawumbe? No, ngicabanga ukuthi from where I'm sitting NEC ANC ihendishe kahle kakhulu. Ngokuthi ithi mayenzeka ngomhla ka-16 December bangagijimi bafune ukuyiphendula bakhulume ngayo bathathe ngayo inqubo emingenyawo balinde kahle iprocess bakwazi ukuhlangana baconvinsane bebodwa be-86 kwi-NEC bavumelane ngento ezobabhayinde bonke bayi-communicate ne-membership. I think for me bayihendishe kahle. Do you think ANC izokwazi ukugcwalisa imabhida? Ngathi imabhida ithanda umankulu lezi nsuku. Emabhida sithahete ukuletha abantu abawu-110,000. Yes. Sibafaka ngaphakathi emabhida, sibafaka kuma-overflow, khona bazobe besebishi. Isho ukuthini? Ngizama ukuthi abantu esibaqoqayo we-target bazoba u-110,000. Yeah. So kugcwala emabhida. Yeah. Kugcwala i-People's Park, kugcwala ebishi. So kuyoba namabhasi amaningi asuka o-Eastern Cape. Eastern Cape. Ethekwini amabhasi akhona yodwa awu-531. Azobe egoqa abantu. Ya namatekisi awu-400 ney'timela eziwu-10. Ethekwini kuphela. Ngakhulume nge-Rosberg, subcourse no. Okay, nithathe ake ngibuze kanje lesithi. Ngiyazi it's a national event. But njengabi la eThekwini kuyaye kube ne-expectation ukuthi dominate kakhulu. Mhlawumbe ake ngithi abantu base-KZN nibalindele kakhulu abaqhamuka nakwezinye iy'ndawo kulokugcwalisa kwenu or nibheke ukuthi i-KZN kahle kahle izonigcwalisela abantu. Yabo nje umlando we-ANC la KwaZulu-Natal uma sinerally amabhasi ney'timela namatekisi athutha abantu bakwaZulu-Natal. Uma kunabantu abase-Eastern Cape, Gauteng, Mpumalanga abasebeyizele ngey'moto zabo nothi iy'timela namabhasi ukuthi i-ground lizogcwaliswa abantu bakwaZulu-Natal. Kodwa abaningi kakhulu bazosuka eThekwini. Ingakho ngithi we've got 531 buses, 400 taxis, 10 trains. Ngiyazi ukuthi i-politics sometimes idila ngama-numbers, Mr. Nyawose, but do you think with this thing yokuchomelana ngokugcwalisa iy'tetabi iyona ndlela ipolitiki fanele iqhubeka ngayo? Hayi, indaba yey'tetabi ngisho lutho. Into ebalulekile noba bathi ihamba nevoti. No, ngiyakuzwa ngokwami. Indaba yey'tetabi ayisho lutho. Into enhle nemnandi nebalulekile kumdlalo wepolitiki. Into ebalulekile umsebenzi owenza on the ground kumuntu nomuntu ukuze voter. Nakhona sometimes egroundini kuyenzeka egroundini ufika abantu nje abangakubhalisela ukuvota. Bafika. Now iground liyinto enhle kumdlalo wepolitiki. Yeah. Kodwa kubalulekile ukuthi abantu basemlazi abakuyi-voters roll ukhulumile nabo ngomyalezo wakho bawuthatha kanjani. Hayi abantu bafika emgaqweni ngoba emgaqweni ufika nombani. Abanye abantu abaficayo abakubhalisele ukuvota. Yazi Mr. Nyawose, ngicela sibuyele laphana eThekwini kancane. Angazi kwakuyisikhathi sababathi kwakuwumuntu odeploye e-ANC ezemeya. Kwaba namabhokisi lawa, angazi uyichaza kanjani, but amabhokisi lawa wokuqina umqhamu. Uqhambe kuwona even lapha ngase-Havana, I think ondawo ethiwa i-Havana lapha ngase-workshop. Kwakuba nelezi zinto ey'njalo, I understand. But angazi ngayiphi instruction kabani bayisusa lezo zinto. Bungasushaye nje Mr. Nyawose uyeka ama-bodyguards. Because nabo kuyaniphazamisa kakhulu. Ushaye nje ngey'nyawo uyodlula laphana e-workshop la ngathi kwasha khona ukuzwa isimelo sakhona Mr. Nyawose. Kunama-toilet lapho. Awasekho ayekhona but ukuthi boqina umqhamu uqhama, understand, ungene kuleyo nto unqike uqhame nokuthi kodwa uqhanywe noma ikuphi ipoint engizama ukulisho. Anginalwazi ngalelo hlelo kodwa ngiyakhumbula ukuthi uma use u-Anthony Lembede
nophisa seme lapha ngama-Shoprite kwi-arcade ephasile lapho. Yayikhona futhi into eyinjalo eyekelwe abantu besilisa. Kwakudala ngicela ngibone. Angaze ngizwe ukuthi seyasuswa nokuthi ngawayeziphi izizathu. Sekaba nodaba umuntu ongalilandela ukuthi kwenzakalani ngoba kusho ukuthi ngikade ifaka kunesizathu. Mhlawumbe uma seyikhishiwe singaba khona isizathu kodwa ngakubi uma sekukhishwa ngabikho kufakwayo. Okusala kufaka because iyona lento yenza nanesimele mhlawumbe namasebenzi bomkhandlu uthi mhlawumbe bayofaka unoshibhusha lapha ko workshop yabo ngendlela because ngicabanga ukuthi nawo ngini ukuhamba ngiphula ubuthetho ngiyohlala lapha but ngisupporta labafana abawasha iy'mosha nabo bakuwashela. Understand? So bekuwashela ngiyayibona le tendency ukuthi lo phuthumayo ufike akuvela chamme lapha lento njalo ukuthi sometimes kuba kuthini ithini esibuye singcolisa ithini kodwa I think umkhandlo ke is there ukuthi kuyilungise into enjalo. But Mr. Nyawose mhlawumbe sesiphetha because ngicabanga ukuthi sesikuthintile okuningi. Mr. Nyawose ngiyazi umsebenzi wenu hectic. Uyasithola isikhathi sokuphumula nje mhlawumbe uthola ukuthi uyidlalela amapiano uyadlala into enjalo. Isikhathi sokuphumula sekuningi. Okay. Asiveli kodwa besivelile ngisebenzise ngokuba nomndeni wami kakhulukazi. Ushadile? Ngishadile nonkosikazi nabantwana ababili. Uhlelekile. Angazi phela kodwa nonkosikazi. Ngicela ke nomndeni noma kwenzekile ke ngaba nemisebenzi eminingi ngiyibhiza ama-Sundays abantu basesontweni. Phakathi nensuku ngibe umuntu ofundayo ngibe se-library ngibe nomzamo ukuthi ngifunda nabo. Ngumuntu onjalo angena ke umuntu mhlawumbe othanda umculo kakhulu umuntu othanda ubumnandi hayi umuntu nje bengekho emsebenzini ngisekhaya ngisesontweni ngise-university. Mr. Nyawose brotherly advice. Ubuye uyihambele indawo zomnandi abe be-honest abantu bomnandi. Akubona labantu abathi akatholeli isihlalo speaking ukhuluma la. Ngiyathanda Ndabe ngicela ukuhlangana nawe wabona. Ngitshela indaba zakho ngomgasana. Sengithi abantu abahamba bomnandi abe be-clear when it comes to them because bakhuluma into engaphakathi. Abanye basuke bengabazi nalabantu laba ekuthiwe baba hlonipha. Ila uthola khona iqiniso. So mhlawumbe in future ubahambe ulala isipho isaphuthayo. I will consider that. Ulala isipho isaphuthayo yabona. Yes, ngisupport package. Oyibhakabhaka. Ngisupport package. Kodwa kuyingezi kahle noma ngabe ingezi kahle kodwa ngiyithanda injalo. Same here the Chiefs. Ngithanda kakhulu kodwa ibuye ingilimaze. Mhlawumbe usungayibongela nebafana. I think they did well lapha. Yes, silesabhala epage lethu ka Facebook. Siyibongele kakhulu umsebenzi owenzile baphendula abantu. Ngiyafisa futhi nokusho la ukuthi siyayiqhenya kakhulu umsebenzi abawenzile. Siyakholwa ukuthi ke isafa izosebenzisa le achievement ukusukela lapha uku-improve ibhola lethu yaphambili. Ngoba ngaphambili bese siyihlazo. Sibuye sithuze kancane sizwe lakithi ngendlela badlale ngayo. So ngiyana kakhulu. Yabona Mr. Nyawose mhlawumbe lokugcina nje ukuthi i-ANC bathi non-racial non-sexist bangaki nje amandiya nabelungu nje singabalindela nje bembiza abantu laphana eMoses Mapito ngisho ngoba kuyangiconfuse lokho yazi bengifunda even no freedom charter even ANC ayibalula indaba ye-non-racialism and all that stuff but oyibonayo futhi ngasohlangothini lemisebenzi ufike eCity Hall ubona hey namba bomdabu basendiya bayaphithiza namba belungu bayaphithiza niyahluleka ukuba mobilizer ke labo nisebenzisana nabo ukuthi phela uzani phela kuzogcwalisa nani into yabo baniqashwe 19 why kube difficult if uzobona uHanikomo bongabuza ukuthi bangaka abamhlophe afike nabo angichazi kahle ni addressa kanjani izinto enjalo akubona ukukhuleka imessage yethu iyefana esikhuluma nabantu base Africa basupporta kodwa kube isiqhamo sakho umuntu now abomdabu basendiya nabelungu abasupporta abakujwayele ukukhambela imicimbi yethu emkhulu esemagroundini ngicabanga ukuthi ke ngibakhulumela mhlawumbe indlela yabo yokuphila nongakholelwa
ey'ntweni ey'njengalezo. Ngoba futhi uzobona even iningi labo abasupporta i-DA. I-DA ayibizi imihlangano emikhulu emagroundini, bahlangana emahholo. Ilokusola mhlawumbe ukuthi i-culture yawo lolihlanga esikhuluma ngayo. Ngoba uma sile ey'ndaweni zabo siyawathola. Sine-branch la eMhlanga, sine-branch wa-35, inabelungu, sine-branch eKlofu. Is it? Yes. Imedia but ayikhava. Phela imedia ayilo-branch ze-ANC. Sine-branch wa-10 Hillcrest, sine-branch wa-97. Mina ngihlala eBluff. Yeah. Umuzwa mse-Bluff. Bakhona abanye Yes. izizwe. Yes. I-branch ye-ANC manje uhlala waye-Bluff umlungu. Is it? Yes, uhlala e-branch. But uyanqena ukuhambela lezinto ze-ANC nabantu abaningi. No, but mefika hamba yedwa ngizobona kanjani. I-TV baveza Senje ukuthi last nama-branch khona. In my branch, secretary, lethu, ze-colored. Uma ufika sihleli siyi-membership nama-program bakhona belungu. Sake saba ne-march lapha eBluff. Ngo-2011 samasha nabelungu sibaningi siyi-membership ye-ANC. Kuma-governing board, kuma-CPF, sonke ndawonye. But uma sesigibela amabhasi lakhona eBluff. Uma sigibela amabhasi abagibela amabhasi abayena le. Sama sonke. I don't think ukuthi I think uhlobo lendlela bona baphila nayo. Hayi ukuthi message. Because mehlele ehlaleni baba khona into zethu. But the fact remains ukuthi fanele ni-address indaba yokuthi benithi ni-non-racial and bonakala kanjani ama-demographics reflect because manje bengareflect athile ku-parting shots speak parting shots mhlawumbe lokugcina okokugcina ngifuna ukubala ukuthi ngifisa ukuthi abantu baseThekwini abalalela uma kunemhlangano yomkhandlu kamasipala bazi ukuthi is open to the public. Imhlangano yakho kumele beze kuyona. Abangakwazi ukuza live stream akho. Yes, abangakwazi ukuza balandele ekheshini leli lika-Facebook ukuze babone ukuthi kuxoxwane emhlangano yomkhandlu. Ngoba umhlangano womkhandlu uxoxa indaba zabo kokuqala engifisa ukusho nje ukuthi ngicela ukuthi abantu bayilandele imihlangano yethu. Okwesibili ngifuna ukusho ukuthi siyacela abantu abahamba edolobheni lethu eThekwini ukuthi bangawulahla udoke noma ngabe kuphi. Uma ngase kube khona ukubambisana kulokho ngoba khona umehluko ukubona idolobha lethu lihlanzekile. Okugcina siyazi ukuthi indawo eziningi eThekwini azinawo amanzi. Kodwa-ke sinokubambisana nomnyango kazwelonke ka-Water and Sanitation uma ngisuka ngila ngiyohlangana nomenethi ula eThekwini. Silungisa udaba lamanzi sibambisene nomngeni enthukela water board. Siyazi ukuthi zikuphi inkinga zizolunga. Kodwa eziningi zazo inkinga. Eyokuqala idala ukuthi kwawona amanzi kwi-source ayashodela. Kwi-source nje eMidmadam. Okwesibili ukuthi amapayipi amanzi ahamba ngawo asemngeni eza eDurban Heights. Iningi lalo mapayipi akekho esimweni lento ebizwa ukuthi is-aging infrastructure. Uma esefikile kwamngeni water la siwathenga khona esephuma eza eThekwini amaningi amanzi eThekwini ayalahleka ngenxa yamapayipi avuzayo naqhumayo nabanye abantu-ke abayixhumela amanzi ngokungekho emthethweni. Leyo inkinga siyazazi zonke sizoyilungisa. Kodwa indawo kwamanje ezinengxaki enkulu indawo zangaseNorth, oMashu, oNtuzuma, oSindisweni, oVelem noPhoenix siyazilungisa. I know ukuthi se-South eMgababa koMfume ikhona inkinga. Sifake ipayipi eMlazi elikhulu ezofaka amanzi khona. I think by next year sobe okusho ukuthi nje udaba lamanzi luhlungu siyalazi kodwa siyalungisa. And ingena ngawi-basic human right. Yes. Yes. That is why sometimes I believe ukubahlala kuba buhlungu Mr. Nyawose. Uyazi mhlawumbe masibazovala process. So ikhuluma ngelanga. Kubalulekile siphefuma. Ukuthi uma singena embusweni eThekwini ngo-1996 noma ngo-2000 local government. Kwangalona iphutha. Kwangalona iphutha ukuthi uma singena embusweni siqale ngokuphuthumisa idingonqangi la bezingekho. Ukuthi sigijime siyofaka amanzi kanyuswa eNdololo eNgonyameni kwaQimba sagijima safaka amanzi sakhe izindlu safaka ugesi nemigaqo. Kodwa ngesikhathi sikwenza lokho yayivele ikhona into ethi hayibo
i-existing infrastructure need to be maintained. But ngalesikhathi it was not a priority. Ngoba ongeke amanzi engekho embumbulu uthatha imali uyogumba amapayipi amadala asemhlaba ukufaka amasha. Kwakuzoba isinqumo esinobula uma usenza ngalo sikhathi. Yeah. But leso sinqumo namhlanje sibukeke ngathi kwakawubula noma iphutha ukuyofaka amapayipi amanzi embumbulu ufake nompompi ungalungisi infrastructure uma seyicollapse. Ngenzela ukuthi noma bese kumukela ukubhekwa sikusola ukuthi amanzi awekho. Kodwa le infrastructure kuba kuthiwa sayilungisa ngabe namhlanje kuthiwa nanaka nalungisa amapayipi komhlanga nako Phoenix nako Bluff nako Mazimtoti namanje ekaXimba sinamanzi. At least ikhona infrastructure kaXimba. Inkinga amanzi akaphumi njengamanje ngoba ashoda kwi-source nokuthi infrastructure isindala. Ngenzela ukuthi noma besolwa sisolwe ukuthi asanga siyi-maintain infrastructure. Kungani singayi-maintainanga besifika sasigijima la kwakungekho lutho khona. Siyavuma kodwa ukuthi senza kahle ukuthi singayi-maintain isiyahlupha manje. Kodwa at least sakwazi ukuthi sifake endaweni zemakhaya. Ayiyazwakala ngicabanga ukuthi ku-clear Mr. Nyawose. Ikona nje ukuthi abanye abantu bakhala Mr. Nyawose nendaba zenu zoku-estimate futhi abantu bakhala kakhulu ngamanzi ukuthi ama-meeting amabhili and all the stuff. Ngicabanga ukuthi enye into kufanele niyiphuthume nilungise Mr. Nyawose ngoba ngathi ezakho imandla futhi ekuvaleni amanzi abanye. Ekubeni kade zithi ziya-estimate kuthiwa yilento ama-meter. Kuthiwa awekho phela esitolo. Kodwa uma uza ngaphambili ukhalaza siyakwazi ukuthi la yasuccess. Behlelo Mr. Nyawose ukhathela Usomlomo lapha emkhandleni weTheku. Hayi sizwile-ke ichaza indaba yakhe. Mr. Nyawose ngicabanga ukuthi next time futhi sokubiza uzosichazela kahle uma uthi niyawina kuma-elections or uma uthi uqhubeka nokuhlala lapha emkhandleni. Hayi futhi uma sizowina. Bizowina. All the best. Thank you very much. Don't you dare do what I want to do. If you do it, please take pictures. See you in 7.